January yena yini cabanga kwenzanjani yo asiye mntana sikhaya yo uphuma zakubeke cela umbizi ukuthi akuzokuvulela le account le mina ngiblock kuyo ngiyacela please yo wayecathula zabantwana besikolo zishayina kanje kule January yo angazi yo Ezek eMark Zuckerberg yo ekwenza ukuthi kwade yona yini mntana sikhaya cela ungitshene kahle ngoba momashonisa bazovula November nizobuka uphi ngaleso sikhathi kuzobe kunyiwa mina somntana sikhaya yo kodwa zonke icathulo uzohamba esikoleni ugqoka amateki yazo it's fine asi yo asiye mntana sikhaya yamazi Mark Zuckerberg ufuna imali yakhe back angithi wena ubuthenga amathatha mali Ezek eMark Zuckerberg yo ufuna imali yakhe angithi yena eMark Zuckerberg yo ekwenza ukuthi kwade yona mntana sikhaya yini yona cela ungitshene kahle yenza ukuthi kwade yona yini angithi makuvela uJanuary dali SABC News inibonisa icathulo zesikole wena amase uyakwada yini kahle kahle bonisa ikole eyiwile esisasilungisa uhulumeni yini azoyenza